sanhlamvana mzukwane silanda amandla ethu esawafulathelayo. Gidagida mndawo emzila wabangoma. Kuyophuma sanhlamvana mzukwane silanda ungokwethu esakufulathelayo. Bayozibuza bethi laba ngabobani kasibazi thina benjena yeyi kade kudala sabalalela unyenge. Kuyoba uginqiginqi okomhlaba komhlaba siyothela unomkhulula ngelibomvu. Siyoncinda okuncindwayo sikhothokhotshwayo sishisa izinyamazane siqhelisa imimoya emibi ngokuba nakwelokufa kunzima ukuhamba namathunzi amnyama uphenduka idlozi elibi. Ngalelo langa umfula omkhulu uyothelelana nomfula omkhulu uThukela uyothelelana nomkhomazi omkhulu ogcwala ngomoya. Ziyocina emagxalabeni kuhlengezela izinyembezi zivuka izibuya izaga kuthikameze ukusinga kudabuka umhlabathi kusephuka izidingo. Iyofika naphesheya kwezilwandle yamabutho kaZulu alalisa ubuyaca. Enkundleni kuyobe kunokumsizi. Liyoguquka lemini wasesandlwana. Owavela kuqala uyoza nesibhakabhaka siyobe sibona ngeso lethonga ngalelo langa. Lapho uZulu ehlaba khona umkhonto wakhe. Lapho uZulu ehlaba khona umkhonto wakhe. Liyobalisa kabili kathathu emkhathini izinyanga zezulu zibika ukusondela kwakhe empumelelweni bekezela. Uzungakhohlwa lapho uqhamuka khona. Uzungakhohlwa nalamambuka ahlamukayo ngoba engabazi amandla akho. Kanti ngelinye ilanga uyovuka uqothe imbokodo ngesikhathi uvuke usukuma uzibambe. Kuyoqhuma sanhlamvana mzukwane silanda amadlothi esawashiye emuva. Kuyoqhuma sanhlamvana mzukwane silanda ongokwethu esakufulathelayo. Bayozibuza bethi laba ngabobani. Kasibazi thina benjena yeyi kanti kudala sabalalela unyendle. Nina benkosi ninabohlanga lamakhosi uyakhuleka umgabha amafa phansi angalingana ngaphezulu. Umanzi ezulu kaphuthini uphuthini kamashoba amashoba kankomeni umungwe. Ukhuleke hamba nodlongo losikhotha senkosi ovula magadle lothinta bethinta amazilanga nabantu. Nakhona lowo mbatha amazalankosi izihlabathi zolwandle odabezitha oshandu kandaba osothikazi noshabalala bayakhuleka kunina bayakhuleka umshini uzikhali zamanga le ebaqulusini eBergville emangwaneni shiya abazali isigodi ezosho.